Mbukela injabulo kubalandeli beBarcelona ngesikhathi uLamine Yamal emva kokunqoba indondo yeCopa Trophy wokuba umdlali obaqaqade bonke ku-Under-21. Mbukela-ke ngibingelele kanti engikuphathele zona zemidlalo zimi kanje. Uphele ngenjabulo umcimbi kubalandeli beBarca emva kokuba umdlali wabo oneminyaka engu-18 vo nje ubudala kuphela eqeqhuda amadoda amadala emakhanda kwi-Ballon d'Or Best Player Age 21. Mbukela uzokhumbula ukuthi lo mdlali ubambe iqhaza kwi-Spain's Euro 2024 emva kokunenebula amagoli awu-16 eqenjini leBarcelona. UYamal wenze kahle kakhulu kulonyaka. Lo mdlali ugqugquzela abadlali abaningi abasebancane abakhulayo ebholeni ukuba iminyaka ayisho lutho ekufuzeni amaphupho akho. Mbukela uYamal ozakhele igama emva kwegoli elihle neFrance kuma-semi-finals. Mbukeli bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Shiya uvo lakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.